Wema-life graduates, tshelani mina, nibayeka nina abafana? Nibayeka nina abafana? Ngoba phela abafana abanifuni, futhi nami ngiyazibala lapha abafana abasifuni. Bukani, bukani, yayingishadile indoda. Yangikhombisa nje ukuthi hhayi mina ngangiy'dlalela nje ngishadana nawe. Ngangithi ngibonani nje wena xamu, muni nalo ngangithi ngangithi ngiwuletha ekhaya kithi. Weh, ngangithi ngiletha xamu muni nje. Hhayi mina shame ngangizidlalela, ngisazokubonisa mina ukuthi mina nginjani mina manginje. Ngisazokubonisa mina ukuthi ngiyathukana futhi ngiyashayana, angigcini lapho. Angigcini ngokuthukana, ngikuthuke ngento uNkulunkulu akuncishile yona ngezizathu zakhe. Ngikuthuke ngikutshela ukuthi awuzali, ngikutshela ukuthi u-useless. Uma ngiqeda lapho ngihambe ngiy'qonyele ngikuphrovele ukuthi mina ngisengazalwa, uwena lo onenkinga, uwena lo osilethele iy'nkinga la kulo muzi. Makagcina lapho waphinde wangikhombisa ukuthi hhayi bo, kanti mina ngishade no-Baby Jake or u-Rose of Soweto. Boncu, yasala phansi, I chose myself. Nibayeka nina abafana? Ngoba phela cha, hhayi abafana abanifuni nje kucacile kade futhi. Yabona, if you are looking around us, there are very few women who seemed to be happy in their relationships or marriages. But nabo, mawulandela kahle uyezwa ukuthi bayibambe ngamazinyo bayibambishisa njengabafazi abaqotho abalayo ayizalukazi kwathiwa yeyi, uyahlala emendweni uhlale phezu kwebhodi lishisa uthi tu, ubambe indoda yakho uyibambe ufake amazipho noma ikuhlupha kangakanani awuyi ndawo. Upromise wathi I'll never leave my husband for cheating. Today where she is. Was she right or was she right? Yes, you can never leave a man for cheating, especially uma umthanda. Kodwa there comes a time. Ukuthi ube nostar manje, awufuna ngithola ustar wakho? Ngifuna kwastama. Then kwazoba khona le ngqothovu niyayikhumbula isangena ko-Facebook ko-TikTok ithi nginyonke ebafazini ngifuna abafazi bonke bebengibona baphalaze. Izothi niyayibona leya nkomo edla yodwa laphaya. Uma ngabe uhamba uvulela abafana imilenze uba yabathuka abantu lengane kuma-social media pages wayo. Lakhulu i-page umuntu ethuka abantu besifazane eyoca ama-single mothers. Uthe esuka lapho waqoma wasanganiswa umqomo indoda yakhe imthuma ukuthi akathuka abantu. Akagcinanga lapho uNtombo. Uthe mesebona ukuthi umithi bagijima bayothengelana iringinyana bashada isinomi kanjani-ke manje. Wabuya netayitela, wabuya ne-Betty wayozala uNtombo. Awu Young Lions-ke manje, Nkosi yami. Uyabona wona ingqothovu-ke le u-2026 awuvele uvale ngoba hhayi abafana abanifuni kucacile ukuthi umjolo is not for everyone. Ngisho ngaze uzothuka abantu besifazane on-social media, umfana still uzokushiya. Angisho ukuthi ngithini, this is not my content, but bengithi nje hayi cha, ake ngisike njeka ngoba wow, hhayi abafana abanifuni. Hhayi-ke kuthiwa isimlahlile-ke leyo ndoda yakhe ababesithuka nayo Ntombi. Futhi abafana abakhathalele kuthenjwa.